Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakale isidumbu sowesilisa ngokumbuka singamlinganisela eminyakeni engaba phakathi kwengamashumi amathathu kuya ke emashumini amane plus minus 30 kuya ku40. Lona ke wesilisa isidumbu sakhe sitholakala bude buduze nesiteshi samaphoyisa eThembisa South. Indawo ke evulekile isiganga engasemhosheni ophakathi ke kwendawo yaseVusumuzi kanjalo ke naseThafeni khona lapha endaweni yaseThembisa. Le ndawo ke ayikude kangako nomgwaqo obizwa ukuthi ke uBrian Mazibuko Drive. Isidumbu salona wesilisa sitholakala nenxeba lapha ke esiphongweni. Akwaziwa ke nokho ke kuze kube manje ukuba ngabe leli inxeba kungabe lokudutshulwa noma ukugwazwa. Kepha ke isidumbu sakhe siphelele khona lapha. Abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko base bememezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa South nawo ke abizelwe endaweni yesigameko kanti ke azophenya icala lokubulala. Singakusho ke bakwethu ukuba uma ngabe kunamalungu omndeni alahlekelwe owesilisa obefake ophaqa abamnyama ibhulukwe elimnyama kanjalo ke nalapha ngenhla okuyitop engathi ke navy blue, bayacelwa ukuba ke bahambe lesiteshi samaphoyisa eThembisa South ukuze ke balekeleleke ekuthenini ke bekwazi ukuthi beboniswe lo muntu noma ke lo wesilisa ukuze ke bekwazi ukuqinisekisa ukuthi ke bayamthola njengomndeni. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nomsindo siqoshelwe uAsisipho Figlen ebamselene noKapey Mayila, ubanele uBrazo Sondlo kanjalo ke naye ke uSihle wakwaNgweni. Kanti ke siqopha silapha ngaseThembisa South Police Station bude buduze nendawo yaseThafeni kanjalo naseVusumuzi.